Akushabalale konke. Hayibo, matha yini? Yini wena? Awulele ngani? Hayibo, ngize ngiyavuka nje ubusuku umsindo uyagida wenzani? Wena uvuswa yini? Uvukelani? Umsindo. Hayi awukwahle wena. Hawu. Manje sesizokuthatha kanjani ngoba nawe unjalo nje awumile. Ngiyobuka le ndlu yakhe sinamawindi amahle kanjani. Ufaka ualuminium ngoba unjani wena? Angathi uzenza ngcono. Hawu, usungaze ukhulumele lezi zinto lezi ezishibhe kanjena. Hayibo, ishibhile lento ngathi ngebhidrate lezi zinto obuka, ngathi ngamanani aphansi kanjani. Hayibo. Uyabona? Iyona price yakhona? Ayene. Hayibo. Uyabo? Engasikho ngaza kuvukalisa umlenze ke mntanami. Hayibo, ngizinto ezishibhe kanjena. Hayibo, kakusasa lokho kusasa singayiverelema ukhona ubhidrate. Oh, hayibo. Cha uyahamba usinda ke Nkosi. Khuleka, indlu nje eright uzoba nayo mangakhambisa lapha ebhidrate. Hawu futhi angususeke lo mthakazo. Sikuzapha. Hayi cha Basisi awunalo nitela ngaphakathi. Hayi likhona ngingakwenzela Hey kunzima ukuba umthakathi. Bheka lezi zinto njengoba kubakhaza kanjena nje kunesikhwakhwala la somkhuhlane sesingiqalile la. Awuncese oh. Awungathanda nomikhofi. Hey Hayi bo. khuleka.